Siyathokoza ngicela sihlale umfundisi uProfessor uNomagugu Simelane asenzele umthandazo. Sizozama zilomusho kubabafishane. We'll try to be very short in consideration of the weather conditions. We'll be very brief. Thank you, Mfundisi. The floor is yours with the prayer. Ngiyazibongela mphathi wohlelo. Ngikhuleka esilweni samabandla. Ngikhuleka ekhulini zonke ezikhona. Ngikhuleka emabuthweni onke ngothilwayo nasentombini zonke. Sengiyathandeleza. Ngiyakhuleka mvenqangi wokhokho ngifuna yena. Ngikhuleka enkosazaneni lomkhubulwane. Ngikhuleka kuwo wonke amathonga asentabeni. Nasemfuleni nasempophomeni la kuhleli khona amakhosi amakhulu alelizwe. Ngikhuleke njalo kuzo zonke igaye zamabutho ezalela lelizwe lethu emlandweni wethu omuhle kangaka. Ngiyakhuleka mvenqangi, ngijabula ngibonga ukuthi lolu suku lubusiseke kangakanani kuzo zonke izinsuku ezake zakhona, ngoba ngiyabona kugcwele amabutho anowaboni. Isandulela khona la nezakwazi zikhona la ziyakikiza. Sijabulela lo mcimbi okhona. Ijabulela nenguquko ekhona engakaze ibe khona. Yilapho mvenqangi wokhokho nokhulukhulwane sithi ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha. Ushaka ngesaba ukuthi ushaka kwakuyinkosi esemashobeni. Izokhunjulwa ngemisebenzi eminingi yokwakha isizwe. Sithi akube njalo manje nanini. Ngibonge ngingcongcoze kuzo zonke igaye zamabutho nezibongo zonke ezilana. Njengoba sengishilo ukuthi amathongo onke ahlangene la, uyathanda uthanda. Wonke amabutho ayesempini yasesandlwane neyasencome akhona la, ingoba nowaphiwa amehlo okubona ukuthi sinobani la. Sibonge mvenqangi, isilo sinye kaZulu asikho esinye. Isilo sivotelwa, isilo siyazalwa. Lokho kufanele sigcine mvenqangi enhliziyweni zethu noma sekhona yonke imoya ungayicabanga South Africa. Siyazalwa isilo. Ngakho siyathobeka sonke mvenqangi ukuba nesilo esinaso indlulamithi kusho ukuthi akuseyona phela iBig 5 sekuyiBig 6. Siyabonga lokho, sithi akube kuhle isivikele njalo isilo mvenqangi nomlando wethu nakho konke esinakho. Ngakho ke sithi akube njalo ibusiso zonke zitheleke nokuvikeleka konke kwesizwe kwesilo nakho konke kuhambe kahle. Sibonge zonke izikhulu zami ezilibambile lelana South Africa kohulumeni bonke ngokuhlukana kwabo. Sithi ke asibonge manje nanini. Amen. Amen. Ngizwile inyosi sizwile ukuthi sine Big 6 manje kwaZulu Natal. Ngiyacela umfundisi uBabsokhela waseyouth eze ngaphambili azokwenza umthandazo wohlelo lwenkolo yobuKristu. Silo samabandla dlala mithi yamakhosi ngiyakhuleka. Hlonishwa ndonankulu abantwana basendlengulu bonke abakhona namakhosi asendlengulu. Ngicela ukuba sifunde 33 ihubo lika Davide elifundeka kanje. Sibusisiwe isizwe esinkulunkulu waso ngusimakade, isizwe asikhethileyo sibe yifa lakhe. Cela sikhuleke. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, wena oyinkosi yamakhosi okubizwa ngawo wonke amakhosi. Namhlanje emini sime lapha baba wethu ongcwele ukukhumbula inkosi eyabomba isizwe sikaZulu. Sithandaza ukuba ke uNkulunkulu ongcwele lo mcimbi namhlanje uphefumulele ngomoya wakho
ube nomoya wokuthula sikhuleka kuba inkulumo ezokwenziwa kube inkulumo ezakhayo sinikele isilo sethu nendlunkulu yonke nabaholi bonke abaphakathi kwethu uba bavikele konkulunkulu lokhu sicela sikuthandaza egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Bayede hlanga lomhlabathi silesikhulu lunankulu wesifundazwe Pemba umntwana wakaphinda ngene okhona phakathi kwethu sekela lunankulu wesizwe okhona phakathi kwethu inkosi uShinga indlunkulu ekhona phakathi kwethu mbonile uNdlunkulu uGatsheni oyise wesile sibusa oyinina wesile sibusayo uNdlunkulu wasemashobeni ukaMawewe indlunkulu yonke ekhona amakhosi asendlunkulu akhona phakathi kwethu abaholi abakhona engibabukayo ngoba kusona isikhathi sokwethula bekukhuleka nje sisekuqaleni ke ukuba simeme ubuNazaretha sinenhlahla yokuba sihanjelwe unyazi lwezulu olukhona engibona ukuthi yilo oluzosiphathela lomkhuleko ngoba isidlule nje mbili ngokugcina besiceleke sizwile ukuthi seyihlelekile inhlelo zakhona sacela futhi nakuvangela umdloli ukuthi asikhulekele ukuthi igubhu ke zithi ukuthi zibaba kancane siyakhuleka ke uba sinikele kuwaMaNazaretha ukuba asigoqele ngokuvula ngoba sekufanele uba siqale ngenxa yesimo sezulu esingesihle namhlanje na siyakhuleka ke kubafundisi bavangeli nasemakhosini ukuba inkosi yaMaNazaretha isiphe umkhuleko Bayede hlanga lomhlabathi Usimanayo Simayede njengoba okuqabadela hayi shame hayi Indlondlo Musa hayi Ubuthixo ay asembe
Ay, vamos a hacer ya. Ay, vamos a hacer ya. Kufakwa nengoma sibesifundile. Live. Yeah. Shayilay. Siyacela amabutho, siyacela ukuba sizothe njengoba unyazi lwezulu lapha nje empobheni lufisa ukuba luqala umkhuleko. Ngicela nje sizothe ngakulolu hlangothi lwethu. Sithule salunga indaba ye sound. Cela nje sizothe nje kancane. Ngiyabonga. Ayini lami Alukho. Asithutheni ke siye khona. Asiyakhala ke manje. Ay. Wathona. Kumadoda. iyakhuleka silo samabandla. Amen. Amen. Iyakhuleka hlangalezwe. Hayi. Seboyingcwele. Hayi. Ngithi bayede. Bese ngibingelela kubo bonke abantwana basendlukulo. Ndakudlukulu bonke besile esibuzile.
nakuNkulunkulu bonke nakuNkulunkulu bonke bendlu lamithi yamakhosi ibingelele nezikhulu zonke ezikhona kulomkhosi omkhulu kangaka Mingelela amakhosi nezinduna zezwe lakithi namabutho nebandla lonke lamaNazaretha. Namabandla onke akhona lapha namabaphathi bawo ngithi inkosi zibabusise. Amen. Ngizohlabelela nje la amavesi amabili ebese sithandaza sonke kanye inkosini kusisi. Amen. Amen. Uyabizwa Nkosi Solomoni. Solomoni mtaka atinizu aunalutumo Jehovah luse Seupameni uyabizwa Nkosi Solomoni. Uyabizwa Nkosi Solomoni. Solomoni mtaka
Masithandazo. Bese utabani sebeha ukulo umti para unkulunkulu esimthandayo babiyele ngolizwi ngoba lo ufike mafaya maphephi amen Amen. Amen. Ake kube khona oceliwe. Kulabesamba nabo babemancane ezigujini. Babuye bazolalela la. Imbube. Athini. Amen. Konke lokho kumnandi abakwenzayo. Kodwa sefika isikhathi sokuthi silalele omdala. Asiyalele ukuthi njoba sila size ngani. Amen. Wonke umuntu okhona la ufanele maka ahambe nawo lamazwi embube. Amen. Ngiyabonga ke indla abafazi ezulu nenene kade ngigida wozani la. Inkosi yamakhosi. Awu sibalaye. Sidlabafa sezulu. Hayi. Sidlamafa. Kubalekile lolu suku namhlanje wangazi ngalibiza ngaluphi. Ukhona nathi namhlanje. Awu. Hayi. Hayi. Oyigwe. Amen. Hayi. Simayedwa. Hayi. Ngangithanda umuntu akamdlokobani. Uyena othe inyazi lezulu ngabe ungiphoxile. Woza la. Hayi. Uyabona namhlanje ngoba ngila. Ngizonitshela ukuthi ngisana ukuvuma ukuba izehluleki. Yabona nje wasila asinaso isigodlo. Ukodwa ukuza wahamba ngesathi kambilembe. Sikhona kodwa thina sithule sithini. Uyovuka nini lo musi? Ngoba mhla ehambe emhlabeni. Washiya nentambo emqaleni. Mhlambe leyo ntambo yokhuleka mhla thina savuza lokwadukuza. Sure. Niyabona sicayekile siyahlupheka. Wayishilo kodwa ngeke ngiwasha amagama washo sihamba. Asizameni ukuhlangana sibe munye. Bese sithenga elinye lamaplaza la esithenga. Sivuza ukubuza. Amen. Oyigwe. Amen. Ngiyathemba basase sibusele umuzi wakhe leso sigodo sakhe. Hey. Amagama sipha wona ehamba. Uyokwazi wahoqisa bayabona abantwana bakhe bayamthanda. Amen. Namanje uyabona siyamthanda sila. Kodwa sisesigangeni siphi isigodlo. Hey. Hayi Shembe. Shembe. Asingavumeli ukuhlulwa ezinye izizwe. Ubona ilidli zaNkosi lapha limpintshekile. Isigodlo asikho. Akube ithina ke ezulu. Esikwaziyo ukuthi sihambe singathi masifuna ukwakhela isilo into bese sihamba siyokhipha kuma social network.
usho ukuthi ifanele masenza lento asikho isizwe esingenazo izimfihlo zaso namagugu aso. Manje lo muzo wawukola uyigugu kuthini? Ukuthi lo muzi kube nje uphela iminyaka emingaka ungekho ihlazo leli. Umbumbu wesizwe sakaZulu wasibumba wasakha sahlangana wasifundisa inhlonipho. Sithuleleni singawavusi lo muzi pho. Ake senze uhlangana amakhosi lo. Uhlangana amakhosi lo. Siyekelelani pho. Ngoba thina amadoda yeke sahlulwa ukuvuselela. Akekho osakhela lesigodlo. Lesigodlo sikaZulu sokwakhiwa amaZulu. Thina amaZulu. Amen. Amen. Ngifuna nonke madoda. Ngibayeke umama. Amadoda namhlanje asaphupha. Ngiyawabuyisa ke ekuphupheni. Ngifuna nibe yinsizwa manje. Nibe qotho niyazi into eniyenzayo. Ngifuna nihambe. Nincenga amakhosi ezizwe elizakhele. Ukubani unyazi lisishaye kanje. Nizame ukuthenga isitini nesitini yonke yakhiwa bese siqale sithenga iplaza nazi imoba ayigcwele la. Bese sisapha uyabona manje siteliphi. Sihlele emnyango. Akushiswa ngempepho la sihleli khona. Kube sesigodlweni ngabe kushiswa nezimpepho. Sure. Shem. Hayi. Ngiyacela ke uthi uZulu avuke. Amen. Amen. Uyingcwele. Amen. Inkosi siyokutshela ngo. Amen. Uyingcwele. Amen. Engibonga ke lethuba engilitholile namhlanje. Kumnandi ukuba yimi. Amen. Manje njengoba kumnandi ukuba yimi akekho ngwaba yimi. Ngiyimi. Amen. Uyingcwele. Amen. Hey. Baqinisile ukuthi mawakhuluma empopeni kubuka usazi ukuthi uthiwa manini lo ukhulumile ulukatile nje ayisengibuyisela kubaphathi bodlela. Amen. Uyingcwele. Amen. Nkosi nibusise. Amen. Uyingcwele. Amen. Hayi simanaye. Ay, shambe. Hayi kuphela. Ede hlangalezwe bayede. Silo esikhulu silo samakhosi nomthebe wesizwe. Ndlula mithi. Hlangalezwe siyathobeka kakhulu ukuba sibe nalolu suku oluhleleke ngalendlela. Shenishwa ndunankulu wesifundazwe ubaba 18 Ntuli. Abahlonishwa ongqongqoshe amasekela ongqongqoshe Nkosi yesizwe sakwaChiliza usekela ndunankulu kaZulu Nkosi yesizwe sakwaShinga usihlalo wendlu yobuholi bomdabu kwisifundazwe sakwaZulu Natal amakhosi asendlungulo Nkosi yesizwe sakaButhelezi usihlalo womkhandlu wesilo indlunkulu yakithi omkankosi ngalo esesihlalweni yonke abantwana basendlunkulu malungu eParliament amalungu esishamthetho makhosi asendlunkulu
Zulu nonke abadidiyeli hey ngakhuluma kahle nami kwacishe kwamnandi ukuba yimi khuluma emva kwabantu abadala naphambi kwabantu abadala kakekile ngapha nangapha siyathobeka baba umfundisi Sokhela baba mama nomagugu ngobese befundisi bonke kuleli thuba dlula mithi yamakhosi bengicela ukuba umeya ubaba uShandu azosemukela egameni lezimeya zonke nabo masipala bonke baselembeni hlonishwa kiyothi emva kwakhe bese sicela umntwana uNathi azothula zonke izindlu zakomkhulu sobe sesithula abahlonishwa abakhona babo meya ngazi ke meya abangangabe ngibamisa ngale eceleni ukuze babonakale umeya ngayikhethela ukuthi wenzeni Oh, okay. All right, baba. Ngizohlala. Wena wendlovu. Bayede. Hlangana lomhlabathi isilo samabandla onke. Abaphathi bohlelo MEC kanye nomntwana waseNdlunkulu. Ndunankulu wesizwe soKwaZulu Natal ubaba uNtuli. Usekela ndunankulu wesizwe soKwaZulu Natal inkosi uChiliza. Usihlalo womkhandlu wesilwa. Inkosi yakwaPhindakele. Ondunankulu bangaphambilini ubaba uDokotela uNdebele kanye nobaba uDokotela uZulu Mkhize. Ongqongqoshe kanye nosekela beminyango kahulumeni bonke abakhona. Amalunga esiyamthelo saKwaZulu Natal kanye neParliament ngazolonke. Eholo mama noNtembe kaBoyce. Amakhansela zimeya zonke osomlomo izambili zethu ezivela nakwamanye amazwe. Amakhosi eselo eholwa usihlalo wendlu yomkhosi baKwaZulu Natal inkosi uShilo. Abantwana baseNdlunkulu, amazinya lesilo, izinduna zesizwe, izihloko zeminyaka ezikhona. Izimenywa ezihloniphikileyo okubalwa kwizona inkosi yebandla lamaNazaretha. Abazidedaba nabakhetheleyo namabutho. Nina benyathi kaNdaba Silo nawe Zulu omnyama ondlela zimhlophe. Sibuthene namuhla ngenxa yobuqhawe. Kanye nobuqotho bomholi bombumbu isizwe sabamnyama uNodumihlezi kaMezi. Umntwana kasenza kakhona kaJama isilo inkosi uShaka. Nobuqhawe bakhe bubeka igama lethu njengelihle emlandweni wezizwe zomhlaba. Ukukhulu kunakho konke Zulu omhlophe ondlela zimnyama. Esekufunda ngenjulu nenkambo yalesikhuni esaphephezela umlilo wakantu uSkedi. Isikhathi esibhekene nazo yilezi lapho khona abantu bakithi bedinga uhlobo lobuholi obuzobonisa njengoba kwenzeka ngenkosi uShaka kaSishayeli. Ubunzima uma bubukwa ngeso elikahle abuyilutho ngaphandle kwenselelo. Kuphela labo abaqolo basigijele phambili baphumele kubala lesabantu yabo. Uyiyona eyamandla ukufuna isinqumo sesizwe lokho lokungapha nokuba yithuba elizazivela. Njengoba ngikhuluma nabantu bakuzivela wezepolitiki esezingeni lomhlaba elalela kakhulu izinga lokusuka somnotho namuhla abantu bakithi babhekene nenkinga yokuba ukwesela umsebenzi nokungalingani phecelezi challenges. Izizukulwane ezilandelayo ziyakuhlulela kanjani na? Ingabe siyakuhlulela njengezihloso zabo noma njengezikampeni zamakhosi Zulu nesilo sakwaDukuza. Zulu omhlama ondlela zimhlophe letimbano enjengayanamuhla kumele siyisebenzise ngokufaneleyo ngoba kolunye uhlangothi sazi isikhathi esikusona sisadlakavalo futhi kolunye uhlangothi sisebenzele naso sikwantule kwamathuba emsebenzi nokunye sidla mufa sidla sihlaza. Isikhathi eziningi ngenxa yemiphezi sicela sizikhohlwa ukuthi siyisizwe sixhumene futhi sisebenzisana namanye amazwe omhlaba. Lokusho ukuthi izinqumo ezenziwa yilaba ababusa ngobungqobankulu
ngalokho ngithi imigubho enjengalena kumele isilekelele ukuthi siqhamuke namaqhinga azobe isixazululo nanjengoba isilo uShaka yabe ikade yenza kanjalo ekhathini zaphambilini angipheze ngokuthi njengoba singabaqoli ngaphandle kwenu asikho futhi asilutho kuyingakho nje isilo saseSuthu ngengisikhonze kakhulu igama laso liyohlezi liphezulu ngoba kuthena lapho kukubi isizwe sishobodelwa amaqadasi nokho amamongo akazange avumele ingcindezi ukuba isobongele isizwe samaZulu ithi kwaNobamba ngakho ke masivuke sakhe ilizwe lethu Zulu omuhle ukuze abantu bakithi babe nokuzigqaja ngokugcwele ngamasiko abo ngalawo mazwi siyathobeka esihlalweni sohlanga lomhlabathi bayede wena weNdlovu siyathobeka Siyathobeka mhlonishwa umeya siyathobeka kakhulu hlangana amakhosi hey lukhulumile unyazi meya iplaza meya masibuya ngonyaka ozayo iplaza Mdlalozi omasipala abala ekhaya Mnguni omasipala abala ekhaya umamiliyoni ayisihlanu nje umasipala umunye kuthengwa iplaza uzwile meya bakhulumile abantu abadala ngiyabuya ngizobeka indlebe ukuthi kuyenzeka yini siyathobeka mntwana unathi sondela ndaba ezitha imizi yonke yakomkhulu naba komkhulu ngizobeke sengethula abahlonishwa Hayi khuluma hey bayadehla ngalomhlabathi dlulamuthi ngunomnyama angezwe lakhe angibingelele kuwe ngonyama ithi wena ohlanga wavela ohlangene bayade kulesikhathi samanje angibonge ithuba engilinikwa umhlonipha uGabisa nomntwana wasebindini obona abaphethe uhlelo ngibingelele kubo kakhulu Ngiyathanda ukubingelela kakhulu endlonkulwini yonke ngibingelele kakhulu kondlonkulu bengonyama isilo Mdlowombane ngibingelele kubantwana abasendlonkulu abafundisi namakhosi akhona phakathi kwethu izikhulu zomnyango zonke ikhona nabahlonishwa bonke kusukela phezulu kwasebebaliwe abakhona phakathi kwethu kulabo ababephethe nezihlalo abakhona njenganamhlanje opremier ababekhona phambili izikhulu zonke zomnyango oHOD noDDG abakhona izinduna zibutho amabutho akhona phakathi kwethu abadidiyeli bebutho umkhandlu wesilo bingelele kakhulu nakumntwana owaphinde ngene ohola ithimba lengonyama iRoyal Council bingelele kusekela ndunankulu engimbona ekhona phakathi kwethu umnomzana uChilisi bingelele futhi naku private secretary wengonyama okhona ubaba uNdamase nethimba lakhe lase office lakhe asebenza nalo bese ngibingelela futhi ithimbeni elikhona lengonyama le dispute resolution team naye khona phakathi kwethu umsebenzi engonikiwe ngonyama umsebenzi nje ukuthi ngethule ihambele izengonyama zasendlunkulu ekhona phakathi kwethu nanoma ke ngifisa ukuthi ngibikele ingonyama ngosizi esibhekane nalo olubhlungu impela nje mafuthi kungaqhubeka kanje silokusho ukuthi ngacishe ngisho ukuthi lo msebenzi wengonyama omhle kangaka kukhona abawubulalayo ngenhloso ukuthi ungenzeki ngoba silo inkinga esibhekane nazo ukuthwala abantwana abasendlunkulu ukuze bafike la kube ngenye inkinga enzima kabi kulezi insuku ekuze kwabayizolo ngoba akukwazi ukuthi silo
kwazi ukuthi kuzoba nomcimbi ongaka kodwa i-transport yokuthwala indlunkulu ngize ngiyitshelwe ekuseni ngo-4:45 ngo-4:46 ukuthi angikhulula imoto bese zingaphuma zithatha abantwana abeza la. Imoto zizosuka kwaNongoma ziza la ngo-4:46 ingonyama izoqala umcimbi wayo ngo-9 noma ngo-10 bezizofika ngasikhathi sini lezi imoto. Lezi imoto kwenziwe ngamasibomu ukuthi imoto indlunkulu ingafiki la ngesikhathi ukuze lo msebenzi wengonyama ingawuboni indlunkulu. Mina ngokwazi kwami lo msebenzi ngowayi indlunkulu kufanele ibe khona izowubona izokakisilo ukuze lo msebenzi ube impumelelo kodwa kunomkhuba silo okhona ungeke kuthi ngo-11 ebusuku ngitshela ukuthi mana imoto ungaqala uyidedele ngo-11 ebusuku sesiyolala nakhona ngoba besiqashiswe amakhaza kodwa kwathiwa ngime ngingayikhulula imoto ngaze ngalala ngo-12 ngavuka ekuseni ngo-4 kwaze kwawushaya lesi sikhathi kuthiwa imoto angiyikhulule sebehambile abantu abenkosi sebelinde imoto lapha bebeyilinde khona zizogitshelwa ubani lezi imoto ezizele manje kuthiwa ngethula indlunkulu yiphi le ndlunkulu engizoyithula ngoba phela indlunkulu ayithathwanga. Impela mali laba bahleli imoto bengasiphatha kanje ngokuzayo mina ngokwamandlakazi ngokwamaphitha angeke ngize ngiyivume imkhuba le yenziwayo kusho ukuthi ngifikile futhi la eSitenga ngathola ukuthi kulo mhlangano adula ngabatshela ngathi msana ukubulala umsebenzi wengonyama ngoba lo msebenzi waqalwa ngelinye izinga manje seniwenza uba ngelinye izinga ngakukhuza lokho kwabonakala ukuthi shuthi ngiyadlala mina-ke ngumuntu okwamandlakazi thina singaba kwamandlakazi sazi ukuthi umuntu uma engathandi ukulalela kuningi okufanele ukuthi kwenziwe kuye namanje ngiyasho-ke ngithi ngiyacela-ke besikhuzele lowo muntu othi ma imisebenzi yengonyama yaziwa ukuthi fanele kuthathwe indlunkulu ize la emsebenzini yengonyama angayi-authorize kusuka lonke iviki kuze kuhlwe ngoLwesihlanu kothi ekuseni akhathi-ke kusho ukuthi mayisethande lo msebenzi wengonyama wade wahlelwa unento zawo ukuthi lona uphethe ukuthi ngoba ngingamazi kodwa ngiyacabanga ukuthi mawushaya inja uyavela umnikazi wenja. Ilokho engicabanga ukuthi uma ungamboni umnikazi wenja ufuna ushaye inja ukuze avele umnikazi wenja. Namanje angimazi ngoba phela lo muntu usho ukuthi uyabona umuntu wokuqala oyinkinga yilokhu kuthiwa u-service provider ufana noJesu-ke yena ngoba awumboni. U-service provider nje ufana noJesu ungamfuna lokuthi ukhona u-service provider awumboni awumazi ukuthi ubani bese kuba yilo-ke esesidibene naye la khona-ke silo angisho ukuthi imoto ngoba abantwana ngibabonile bagcina benkosi beyihudula sebeze bafika la imoto bezikhona ey'landa abantwana basoSuthu imoto beyihleliwe izolanda abantwana ongabantwana abakwayiphethe kanye abantwana basematheni abantwana bakwamandlakazi abantwana bakwakhambi kodwa-ke inkosi yakwakhambi kwangena etsheni ibiyixolisile ukuthi awu isisuke yona bekungokokuqala sizoyilanda ngoba vele ibincishwe imoto naphambilini kodwa ngiyakhona ekhaya siyimemile-ke kwasho ukuthi ayikwazanga ukuhlanganisa ithimba elizogibela ikhumbi abantwana abasegazini kube ngabantwana abasolundi abantwana bakwababanangwa izona moto-ke engethemba ukuthi sebeze bagcina bafika ngoba bese kuyilesi sikhathi okuqale ngaso kusho ukuthi-ke bakhona
Ngijabula kakhulu ke Silo engithanda ukubongela nje ngiyibongela ngendle kwamandlakazi ukuthi sikwazi ukuthi emsebenzini yengonyama nathi sibe khona njengabanye abayingxenye yalomsebenzi abasebenza kakhulu ikakhulukazi ukhokho wethu kwamandlakazi uMaphitha owasebenza ngokuyikhandla elembeni miningabe imisebenzi ayenza Silo esingeke sayibala siqede kodwa omnye omkhulu wakhe uMaphitha wayegade wona lowo wokuthi uma sekuthiwa baye kwaGoqanyawo uyena owaye ehlela lo msebenzi useyangivimba umphathi wohlelo kodwa ke angibonge kakhulu ngiyabonga Gabhisa bayethe hlaka lomhlabathi Indaba ezitha hlangalo umhlabathi hlonishwa ndunankulu wesifundazwe abahlonishwa bonke ongqongqoshe abantwana basendlunkulu indlunkulu yeSilo abangasayithola umntwana usuke wagadla kakhulu cela umntwana uthulana ngethulele indlunkulu omkaNkosi bese ngiqhubeka nabakahulumeni cela siphakame Zulu muhle Hayi awusona hayi Silo samakhosi ujikusele hayi Siyabonga umntwana ke unathi ubenikwe ithuba lokuba ethule kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi kukhona uNdlunkulu uMdolomba esuka lapha emzini wenkosi eMachobeni bese kuba khona uNdlunkulu umdluli oqhamuka esigodlweni eMashobeni bese ngishilo ke ukuthi njengoba bona bejabule kangaka nje uNdlunkulu bamba nonina wabo umkaNkosi uNdlunkulu uGatsheni bakhona ke amazinyane embube kanti bakhona nodadewabo bengonyama kanye nabafowabo mhlawumbe ke noma ngingena ukumemeza amagama njoba ingonyama isathe ukusithela ngenzela ukuthi mangibabizile ngibiza akuhlale nje kubo amehlami ngibona umntwana ubizwe ekhaya ngabona umntwana umukelile angizange ngisabona ke abanye bayongixolela hlangana siyathokoza Ndaba ezitha ngiyacela ukuthi ngithule uhulumeni phakathi kwethu Zulu omuhle hlanga lomhlabathi ngiyafisa ukusho ukuthi phakathi kwethu kukhona undunankulu
Siyafisa Zulu omhle kakhulu ngoba uma sihlangene lapha kusuke ngekho ukuhlukanisana phakathi kwethu. Suke siwuZulu oyedwa ohlangene. Sima ngamakhosi sizimisele ukuthi silwe nohulumeni noma sisebenzisane nohulumeni ukuthi lo wamtheshwana olapha ya kwi-Constitution chapter 12 ukwazi ukuthi ukululeka wakheke kangcono ukuze namandla esilo namakhosi abonakale vele obala futhi libonakala iqhaza lamakhosi ukuthi yini umsebenzi wayo kufanele lwenze ngoba ngaphandle kwaloko silo somhlaba lobukhosi bukaZulu buyoshabalala njalo ngoba kungekho lapho sibambelele khona. Sithi ke uZulu wonke uhlangene uma sekufike leso sikhathi siyanxusa ukuthi sibambisane sonke kutheni sikwenze lokho kube impumelelo. Neminye ke nje imtheshwana ezokwenza ukuthi lobu bukhosi buhlale bumile sizimisele hlanga lomhlabathi ukuthi nawo act number 5 of 2005 nawo njengoba seyinhlelweni zosushintshe ukuze uhambisane nokuthi silo noZulu wonke ufuna kwenzekeni. Siyafisa ukuthi lapho siwuZulu sisonke sibambisane ngaphandle kokucwasana nangaphandle futhi kokuthi sibandlululane ukuze imisebenzi yonke yabantu bakho ngonyama yobukhosi bakho ngonyama buhlale bumile ngaso sonke isikhathi. Ngalawo magama ke sifisa ukuthi sehlele ngezantsi ukuthi siyibonge umnyango wezobuciko ezemidlalo nezamasiko ukuthi lokhu libambile iqhaza ekulekeleleni ukuthi imicimbi yesilo nemikhosi yesilo ihlale isezingeni eliphezulu kakhulu. Nathi singamakhosi siyakujabulela kakhulu uma kuhamba ngale ndlela okuhamba ngayo. Bayede sithi ke wena ohlanga sikufisele noma usuku lwengonyama silazi ukuthi beluyizolo uthi ingonyama ikhule ingonyama iloku isisingethe njalo isibambe njalo lesi sihlalo nokhokho baye ingonyama bakwazi ukuyivikela ekutheni ingonyama iloke ubambile umsebenzi wokuhola lesi sizwe sikwazi lesi sizwe ukuthi sikhule njalo siloke sihloniphekile ngaso sonke isikhathi. Bayede Bayede hlanga lomhlabathi sibonge enkosini uShinga amazwi akhayo. Mhlawumbe ngithunywe ukuba ngimeme undunankulu kodwa zimbili izinto engicela ukuyichaza umhlonishwa Gabisa ngoba uma umuntu lapha kule platform njengasendlunkulu ikhona abantu abagcina bengazazi kodwa singabasendlunkulu kufanele sifundise. Kunamakhosi ke abethulwa uGabisa lapha phambi kwethu kwakhona ke abasalayo inkosi yakwaMthethwa kwesakwamthethwa umntana enkosi lona osuke egane kulowo muzi. Ufuna kucace lokho manje ke bese kuthi ke
emakhosini ngicela nje ningilalele kahle ngoba ngifuna ukudla isikhathi sika premier bese kuthi ke emakhosini lana azalwa abantu abenkosi noma ngabe ngiyakwesinye isibongo bese sithi indaba ezini leyo nto ke siyenza ukuthi amakhosi onke abese bangonda bezitha esekhohlwa ithakazelo zawo angikholwa ukuthi akuthanda amakhosi lokho ukuthi ingasakushiya ukuthi manzini enkosini yakwaZingu bese kuthiwa indaba ezitha bese kuthi inkosi yakwaKhawula bese sithi indaba ezitha noma ke sekwenzeka ngithi angukhaze kusho ukuthi cha sebeyakwenza nje ukuthi indlunkulu uyayibeka lokho kuze kuthiwa amandaba ezitha le ngiyohamba igcine sekuthiwa bayede emakhosini ngoba vele ngale nje mawuhle ezantsi khona lo bayede omtshotho bayi ungawazi ukuthi ukuthini akekho uba munye ubayede sabusiswa ezulwini phezulu emhlabeni naphansi kwamanzi iyodwa inkosi yakwaZulu inye nje futhi thina amakhosi sawethanga izilwane ngoba sinendlula mithi nje sasinobhedana ibhubesi isilo into ukuthi khona isilo sakwaXhosa nesilo sale ayikho leyo nto leyo zonke lezilwane ngezethu phela bakhethe nabilwana iphelile lemfene ikhona namakhonda akhona bakithi kuleka kuba undunankulu wethu kuleka kuba undunankulu wesifundazwe anginika ugabhisa kuba ngummeme bengazi ukuthi uzomenya ugabhisa kodwa undunankulu wethu engimazi njengothisha nje aphinde abe uthisha omkhulu waba umeya waseNkandla wase umeya waseKing Cetshwayo kodwa kwathi mangena lo hulumeni wokubambisana okhona wasengena umphembu uGodide esehola lesi sifundazwe esazi sonke ukuthi uzihola kahle kakhulu ingakho ngimmema uGodide ukuthi uqhubeka sihole uGodide mphembu osopolitiki badonsa badonsa ukhuluma indendene osopolitiki mabane platform bese kukhona nabantu bayede hlanga lomhlabathi ngiyakhuleka ndlula mithi silwesikhulu unyazi lwezulu olukhona phakathi kwethu namhlanje oNdlunkulu abakhona uNdlunkulu unina wesilo ukaNdlovu noNdlunkulu waseMashobeni noNdlunkulu waseMachobeni umhlonishwa uDeputy Minister umhlonishwa umkhuleko Hlengwa abahlonishwa ongqongqoshe bakwaZulu Natal abakhona umhlonishwa uZondi nomhlonishwa uButhelezi umhlonishwa uSimelane Mngadi umhlonishwa uKhawula usomlomo weshayamthetho wesifundazwe okhona phakathi kwethu ababengondunankulu phambilini uDokotela uMkhize nobaba uNdebele nobaba uZikalala amalunga eParliamente kuzwelonke namalunga eParliamente kwisifundazwe bonke abahloniphekile members of the diplomatic corps present abahlonishwa imeya ikakhulukazi imeya yakwaDukuza
nemeya lapha eLembeni, osomlomo no deputy mayor, abashontsho amakhansela, uhlalo wendlu khansela, uhlalo wendlu